Moments later. Yini inkinga yakho? Ngani? Yabona manje phela. Songaze ngijive manje. Uyangazi ngine high. Yabona into yenzayo wena. Ngiyakutshela uzokucertify wena. Get off my bike. Get off my bike, man. Oh, Get yes, off my I'm sorry, baby. Get off my Askis, I'm fucking sorry. bike. Why wenza kanjalo? Into yenzayo emadodeni le. Into yenzayo. Mapha amadoda, Ngidla baby. amadoda Ah, kanje. baby, mina ngithanda wena. Get off my bike. Ah, askis, I'm sorry, baby. Wasasihambe. Wasa Dludlu. My poo-poo. Ngizokushaya mfazi. Yo. Askis, I'm sorry. Dludlu. Shaya mfazi. Poo-poo. Get off my fucking bike. Dludlu zongwisa.